ngoba le ndaba yenkolo le hey yazi kunamanye amadoda impela uzubona le ndoda ubaba kabani lo ngicabanga ukuthi inkolo ukuze ingene ijule emntwini isuke iya ngokuthi oyipresentile noyichazayo uyibeke kanjani and nalo ewela kuyena shaye kanjani la ukuthi lento ayihlulisise kubalekile phela into uyihlole mntama mina ngikholelwa ukuthi abantu bakudala babethanda ukupha imvelo amagama athile especially ngendlela imvelo mhlawumbe mingakhona ekuhambeni kwesikhathi ke lamagama ashintshile uma sizwa futhi kuthiwa iso isingisi lesi esifike sashintsha amagama esasiwazi ngizokwenzela nje isibonelo mntama lapha ekhaya kunomfula namhlanje obizwa ngokuthiwa incuncuze lo yamfula ngesikhathi sawo kwakuthiwa undunganeni ngixolisa ukubeka leli gama akusiko ukuthuka inhlamba ayigama kodwa singunina kwakuthiwa ikwandunganeni safika ke ihlakaniphi sakushintsha lo la uzokhumbula ukuthi inhlamba ayikho bekumdlalo umdlalo nje uyalizwa nje nale gama eliphunga lenja ukube ngabe la afica umuntu onga-understand ngabe wathatha ibhama yezalo ukuthi lithola insizwa yalithatha yagijima nayo uyayibona kunjalo kodwa nginenkolelo yokuthi mina abantu abadala babengasangene hayi babengasangene imingcele yayikhona kodwa hayi le esibonakala namhlanje ukuthi kufakwe uthango laphana sasithanda ukuhlonipha indawo yomuntu wayengasuka umuntu insizwe yasuka iyoshela kwesinye isizwe ithi mayifika iyoshela ngale bese ifika ixove iwadi cha engakwenzi lokho yombango ukuthi akufakwe imingcele ebonakalayo kwakhe uthango sekuyinto entsha vele kodwa ke akunandaba ke mina ngangiyithanda le ndlela yokuthi umuntu osiphathayo angafakwa ngevuthi kodwa kube igazi isikhathi esiningi lento yegazi yayibalekile yayibanikezela abanye abantu ababona ngazathi lo mbuso siphethe asivumelani nawo ukuthi nabo abaphakamise ubukhosi obuthile obuzokwazi ukuketula lobu bukhosi obukhona ngiyithanda leyo nto miningi imithetho nje namhlanje mfowami ebekiwe eParliament yasicilelwa phansi okungazange kukhulume intando yabantu kodwa kwakhuluma laba bantu abaseParliament ababekwazi inhlangano kunokubekana nje okuthile ngendlela yalesi system engingaku-understand bona abantu abaku-understandayo ngoba naso lesi singisi sesisigxekile sasibeka wonke amabala nani zikhona izinto ezinhle ezizenaso ezilethwe isingisi njengako nje ukuxhumana lokho esixhumana ngabo sekulula ukuthi mangifuna uphunga lenja kusafuneka ngokho insuku uthumela umuntu manje phethe incwadi nethe lizulu lenticima jike futhi alahleke lo muntu lona hamba uzulala endleleni uyazwa kuthiwa kwase kuno system okulala bawufuna ukungakhohle ukuthi uyapi ufuna emawulala uthatha induku yakho uyihlonga uyibhekise ngalawa uyangakhohle awucabanga ngeke sekufika omunye avela ayishintshe ebusuku usenza kanjani isivumelwano esithi izwe elingasenhla noma elingaphesheya makube yilona elisenze izinto eziyisidingo libe izinto zokwenza leyo nto lizoyithatha lathi uba isithipha nje kahle kahle ngolimi lwendelelo kodwa ungasi kahle kahle kube nje leyo nto yayizoba yinegotiate neyenziwa yimina nalabo bantu ngangiyobatshela kahle mina ukuthi okay lo system wenu ungenana siwenzeni for iminyaka emibili kodwa kuleyo minyaka emibili ngizoletha uphunga lanje ngiletha usibanibani beze bezofunda ukuthi lento yenziwa kanjani yimi ngisazi isibongo sakithi ukuthi direction yakhona simelana kufanele ihambe kanjani yimi owazi imkhuba yala ekhaya ukuthi imkhuba yala ekhaya ihamba kanjani ukusebenza komuntu wesimame angisho ukuthi akufanele isikhathi sanamhlanje sithi wonke umuntu unelungelo umuntu oletha isingwa uyakhonzwa mfowethu uyakhonzwa into yosiza ukufundiseka kwabantu besimame ukuthi umuntu wesimame uma ngabe eshadwa ngesizulu sithi uyokhonza ubani lo amhloniphayo kwasibanibani ile insizwe njani emthathile ngizosizwa manje lo yamuntu omthathile kufanele ukuthi makamhloniphe ikakhulukazi emehlweni abantu akungathi ke uma ngabe sekuwukuthi uye ongathi unamandla kwezezimali bese kuba ukuthi sekugcine lakhe izwi maka inike le ndoda indawo yayo unonkosikazi nangumazwane
uMazwane usezibona kuhuye ophethe la ekhaya Uphunga lenja. uphunga lenja akaseyilutho bese kuvele kungena igebengu ngomnyango ubani obaleka qala So mesha abantu amadambele. ubani obaleka qala kuyobaleka abantwana kubaleka unina kodwa wena njengendoda afuna kulwe uzuphuka izandla Ngoba liqonde. uphuka izandla ingani nomndeni wakho uma labantu bomndeni wakho belimala ukhona njengendoda awusindo philelana awusindoda manjalo so mase kubulala thina bengizwisisa umholi walesizwe njengomholi walesizwe simele